Kanti manje solo ukuphi bonenyo lesekuzingwane isikhathi. Ubushiswa langa ebone phela umyeni amakusiphi la indlu ekudlala le. Hawu yebone ndimanzi ungiphahlane lapha ngosami ngifungiphahlane ndimanzi. Langa liyashisa ndimanzi ngicela ubeka bese spade baba. Phela usisicila wena ebonile. Uyasebenza uthi khwa yena kuyinathi Abasibona kanjani angifuni nathi yes but now umntwana emfata usuku uthi into egcila teke yabona. inyonga lana menene. Yes but hayi bese sosebenza nakusukela ekuseni soyasebenza. Buka nje uzofoma unjani ebonini ngeke Singaphumula phela Nkosi. uphumula njani nje wena kanjena phela utawuthi intathe khayina Angifuni ngona sekuphela umsebenzi. Limanzi kudinzo sele kufuna ukuthi igcila teke nemfwayo eceleni kufuna ukuthi ngibe supportive Juice la Nkosi. ngondela ijuice ngondela ijuice Yabona mase ngibekele lapha. Ngithethe. usume lapho kancane Ngifuna kushaya ngithethe lokho lapha. ngicela ukuthi uhlale phansi la bantu hlala phansi Mina Nkosi ngisengaqedza Nkosi. hlala phansi kanzini kuba i-supportive wife Hayi mama ngeke nguvumelekela Nkosi wena umsebenzi wangephandle ngikhona mani Nkosi. Relax. hayi la bantu ndimanzi ngicela ukuthi uhlale phansi ndimanzi i-responsibility yami ukuthi ngikunakekele as a person Base umsebenzi wangephandle Nkosi. Wangazi ukuthi ungabona. Wena kisa manje wakihlala. Angisabona ke. ndimanzi ngicela uhlale phansi ngiyofela khona ngicela uhlale phansi ngifela khona lana straight ngeda ngathi faka mina ngicela uhlale phansi utongibona ukuthi mina ngikhuluma ngani ephela kuzokwenteka kanje usebenza kabuhlungu ungikhona mina Lelona ke indima Nkosi. ngithathile ngineqina endlini kudla kwakho sengikuphakele kuyaphola le